Windows ukhuluma nawe kwi-channel kaBuko Pastor ni channel yemflike uNkulunkulu akakulele kubusisa ubalekile ngakwenza ngo-subscribe ngalike ungaqinisekisa ukuthi uba i-member ye-channel ungaphinde unikele futhi akhona ama-banking details ongawasimisa kule number kule video le page. Siyabonga kakhulu sina 26 people abangama-member le-channel out of 50,000 subscribers. Sina about 26 who are willing to contribute on a monthly basis. About 24 contribute at least R9 njalo nyanga. Bese ukuthi abo 4 bona contribute ngaphezulu kwaloko. Siyabonga uNkulunkulu anibusise nonke. Inamba isenze kuphela kusongo 9 ekseni ka 5 ntambama kuma calls kuphela, ayi ma WhatsApp calls, ayi WhatsApp, ayi SMS. Ukhuzwayo samngelisiwe ekhuzwa usamngelisiwe lingelwile lophupha ke ukukhuluma nomama noma ongasekho nize nihleke upapa mekusamatheka kuchazana upha uhleka khuluma umuntu ongasekho ekuvakasha ehleli nawe ehleka lo ukukhompisa izinto kuphela empilweni yakho ezingahle zenzeke noma ezenzakalayo. Number 1 sesithi la umuphupha lihleka nomuntu ongasekho kupha oluhle ngoba lokho kungachaza ukuthi ungalindele isikhathi esihle sokuhamba kahle kwempilo. 2 kungenzeka la umuphupha uhleka nomuntu ongasekho kuba uPaul uhle futhi olungabe likhombe la ukuthi ke umufi uhlambulukile futhi uyithongo elihle nelikubhekile. 3 kungenzeka futhi uthola ukuthi uyaphupha la nomufi noma uyaphupha la nomuntu ongasekho ophupha uhleka nomuntu ongasekho kukhombe ukuba uPaul uhle osolusho ubalindele okuhle nempumelelo ezokulethela injabulo futhi. Omunye kuyenzeka mhlathi number 4 ephupha umuntu ephupha ehleka nomuntu ongasekho kuba uPaul olusolusho ukuthi umufi uyithongo elihle futhi ukuvakashele. Kungenzeka nje umufi uyithongo elihle lona likubhekile kodwa njengamanje ube kuvakashele, uyabona? So siyabonga kakhulu besibheka la ukuphupha uhleka kanye nomuntu ongasekho. Yabona busho ukuthi ngoba ehleka vele soke ejabulile soke ekukho ukuhlambuluka phakathi kwakho naye ukuhlambulelana ukho ukuhlambuluka kwakhe. So siyabonga kakhulu ke ukuthi ungasubscribe ukuthi ngolike ukuthi ungaqhubeka ukuyele